kwabantu kanti ke lapha ke wengane zothi impela ngingathi ke VN umuntu ke uzakumsebenza wase Capitec nje ke ephuma umkhankaso ke basa Capitec phela ke efuna ukuthi basende ucash bank ke engawo ke amaplani ngoba ke ethi cha impela khona ke esuke efuna ukulungisa kodwa phambi bangikhuluma kakhulu ke wengane zakwethu impela ke ake nishele ke le VN nani ke nizwele nifunde futhi Angizothe ngiya ku send cash. Yes, ungayipress but mama uqala uyibuke ngizokutshela mama sekufanele uyipress meqala ucheck uR lo ama reversal cause senze reversal ku send cash ukhona uR on error pointed back into your right hand side. Yebo. Uzoklikha yona ke leyo R cause yama reversal uzoklikha ku R ezokuvezela itolo phezulu eqala ngo Capitec uyayibona itolo. Manaki sengizibonile. Yes uyayibona. Klikha ngezandla ucontinue continue lo blue. Awukho continue lana kuveza ukuthi kumele ngifake amount and press 4 digits. Amount shithi ngisa straight ku amount because the reference number is active uzoklikha lapha amount ke lapho khona amount 40 to 3000. Yes, ngifake malini? Ubhala 1500 total amount yakhe sekreversela yona it's 1500. Okay. Nangezantsi yabona ngezantsi lapho khona create form. Nakhona uzobhala 1500. Okay. Okay, as verify ke sise ku amount ebhale u1500 nge. Yebo, nangezantsi wabhala 1500. Yebo. Okay, uzopress usend ngezantsi obhalwe ngokblue uzosend your request izothi answer your remote pin for the amount that has to be sent back. Iyayifuna ngisi remote pin. Then click la kule spaces lapha esibhalwe remote pin ufake remote pin yakho elendlile ungene ngayo then upress confirm uzobona i-reference number phezulu eqala ngo-C ungibizele yona ngiyi-activate. Lalela kwebhuti ke. Lalela. Yes ngilalela mama. Uhlezi babamba bhuti wami uyangizwana? Yes. Kwagumede ufike ukugcina. Yes. Lento oyishoyo ngiyayazi. Yes. I've worked ebank mina. Lento oyishoyo ngiyayazi bhuti wami uyezwana? Uyobabamba ugcina ulimi lakho ayilashelela bhuti ngifuna uqamba manga uyezwana? Ngilalela. Ulimi kulashelela nje ngiyaluza bengifuna uze ufike la. Ufike la ngithi phuthuma ngiphuthume emsebenzini. Yebo mama lalela mama uyazi ukuthi akwena wonke umuntu ohlakaniphile njengawo abanye bayidoma njengoba wena uhlakaniphile ngikugejile namhlanje angibagejile. Yebo uyabona ufike ekugcineni njengoba wena kagumede hayi futhi sikagumede mhlawumbe nonke ngiyabaza abantu bakagumede sengibaqedile wena nje oqhaliyasha nje ohlakaniphile nje namhlanje ufike ekugcineni ke mina I've not ngigcineni mama ngade ngaqala ngisaqhubeka futhi ngidlulela phambili yabo nje uba sengibona sengigejile ngizodlulela komunye manje ngiyozama omunye angifika ngigcineni ngisaqhubeka inginonise lo mali engane zabantu yangizwa. Hey mama ngikhuluphele ngiyafutheka ngiyaqhubeka ungangibona inginonise and I have your number. I know people who know people. I'll track your number down. I'll get you. Mama good luck ngeke ngeke uzungithole mina. Nami ngeke uzungithole nje yafanta yodwa. Ngiyazazi igebengu. Ngiyazazi igebengu mina. Ayina lo 1000 extra uzonawo futhi uqamba amanga akho manje. Nothi khona imali kada yabona ngathi uqala uCapitec owokuqala mana ngitshela. Man ikhona imali ngangobaba. Imali ngibizela imali ekhona lapha. No ile mali kade ngubizela yona vele. 1800 kaphezulu 500 ngezansi. Yebo. Sengenza ama calculation ngibotha namalini. Ibali. Imali yakho according to mine incane kakhulu mama. Kodwa ngubambile mina namhlanje okungenzeka ukuthi and I will tell people ukuthi lento yenzayo namhlanje. Mama kodwa ilokho mama ngeke ukusize ngalutho lokho uyasebenza yini? Ngiyasebenza mina I work for department so ngeke uzungilokhuzana mina I know people who know people and will track it down. I know people who know people akusize ngalutho nje ngokuzamana. Hamba uyonya ngikutshele ukuthi nginye mama indaba ungangifisela inhlanhla kodwa seyindle emnyama sonke ngoba phela akungifisela inhlanhla. One nje akekho umuntu oyislima. Anifuna ukusiqasha ngiqede nisebenza nodwa ngiqede nitha samsonya. Akekho ngoba phela sidle sonyana amanzi. Inyani wona amanzi akuthi vele nikusebenza ngokudla amagazi abantu. Ngisanifuna nje nani usiqasha. Ngeke siniqashe ngoba nizigebengu. Ufuna ngiyothatha imoto khona uzongidubula amaphoyisa. Akudubula amaphoyisa ufa ngoba vele islim. Akekho umuntu ongavumeli ukuthi Musuxabana nami ngisaxabana nawe sikhuleka abantu abakhulile. Okay bhuti waba sibonga. Oba Wena. Ngokagumede. Hayi awakwazi wagumede sinazo igebengu.
Awasekhaya usesoma umdala wena manje angazi la kumfikisa. Lalela ngikutshele baba. Imali yakamagomes. Lalela ngikutshele baba. Ngilalele mama. Akekho umuntu ohlakaniphile ekhanda ongasebenza ongafoni lo 81 then bese kuthiwa uCapitec. Lalela wemama yabo kube le nto engisebenzeli ngabe kade ngayiyeka. Kwathiwa ngisho ukuthi mase ngikuthethe ngesikhathi esingakanani. Ukuba isebenzeli ngoba ngikutshela nje ukuthi laba engibafunayo bakhona and futhi ngizobathola. Kuukuthi nje kuphela vele abantu abanjengawo kade yangihlangabezana ngiyabazi. Hard luck ke ma. Angisasuki yabo. Hard luck. Ngabe engibafuna bakhona abantu abano 100,000 emabhenki abayidomi. Hard luck ke yezwana. Hard luck. Good awungifisa inhlanhla mama. No, it's not a good luck, it's a hard luck ngoba mina awungitholanga. Akukho nzima. Mina uCapitec is the account I only use mengisendela abantu imali abasebenzisa uCapitec. I only use Nedbank mina. Wena usebenzisa Nedbank. Ngisebenzisa Nedbank mina. Uhola ngawo Nedbank. Yebo ngihola ngawo futhi. Khona malini Nedbank njengamanje? Ungangibuza ukuthi ukhona malini Nedbank njengamanje. Senza lutho vele imali yakho. Hawu sengihlulekile nje. Just unginikeza ikhesi ebuhlungu ukuthi unemali eningi. Ikhona imali eningi bhuti yezwa. Even my savings akhona maningi. Ifikile ku20. Ifikile yadlula futhi yaphinde yagamanga mhlambe yazaphinde yaka3. Awuqambeli mina manje usiqambela wena. Mawungenamali awunayo. Akusesidingo sokuthi uqamba manje usimali nawe ungenayo. Angigcini ngoNedbank kuphela yes. Umsebenzini awusayini.